Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibando kubingelelayo, uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa ngosuku lwanamhlanje, usuku lokuqala siphumile emkhosini. Ngiyakholwa ukuthi wonke umuntu utholile umkhuleko, futhi ngiyakholwa ukuthi wonke umuntu uyazi. Sifundisile kaningi ngaphandle kwabasanda ukufika ukuthi emva komkhosi ziba ziningi izilingo. Hayi, emva komkhosi kunzima, kunzima kakhulu. Hayi, angidlule khona ngikucabangayo, ngoba nami ke wathi uyazama usathane emzimbeni wami. Hayi, uNkulunkulu wangisiza kakhulu, kodwa ngifuna ukusho ukuthi kwenzakaleni. Kodwa khona bekube nzima kangangokuba cishe nezwa ukuthi hhayi sengihambile ngayikhaya ezulwini, kodwa bengi-understanda leso sikhathi, ya ingoba ngiphuma emkhosini. Hhayi, akulutho-ke, siyambonga uNkulunkulu. Anginishiye kanjalo nje bazalwane, esemqoka la yizwi esiphila ngalo. Siphila ngezwi, asiphili ngey'ndaba, siphili ngey'nganekwane. Mina-ke kure ukuthi ngifakaze, mhlambe ngifakaza-ke uNkulunkulu enginika ithuba sengiphambi kwabantu, hhayi ngiphambi kwamafoni lawa ngirekhoda. Siyamdumisa-ke uNkulunkulu kakhulu, siyambonga. Sizoqhubeka-ke namaHubo 103 ngoba bese siphakathi nawe. Ngiyazi ukuthi maningi ney'hloko ziningi sesiqhubeke nazo, siphazanyiswa ukungena kwemikhosi, kufanele siqhubeke nezwi lomkhosi. Khona leli lokusaqala ngalo ngoJanuwari ngonyaka odlule, abase-Efesu lithathe cishe unyaka wonke kuze kwaphunywa kulona ngenxa yomkhosi. So umkhosi ofika ushintsha izinto, kodwa-ke this time around hhayi, engathi sisaqhubeka nalo, kodwa isihloko sishintsha kancane nje. Sizogxila nje sisibeke sigxile kuwamaHubo 103 verse 1 kuya ku-5. Izolo-ke sikhulume kakhulu ngokuthotshiswa, ukuthotshiswa uNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu uyathobisana, akukhiphe yonke inkani le, akuvove phela ukuba isiqhwaga. Mhlawumbe wawushaya ezinye iy'nsizwa ngakini, usatshwa waziwa, uyisibotho manje ngenxa yevangeli. Mhlawumbe wawuyintombi yayaziwa, ishaya ezinye iy'ntombi, mhlawumbe uzoshaya ngisho iy'nsizwa, uyintombazana. Unjani namhlanje? Uyisibotho ngenxa yevangeli. Uma kungakapheli lokho, awukakashintshi ngoba kufanele uguquke, ukuphenduka phela yileyo nto. Hayi, nakho sengiza ney'ndaba ngingakathandazi. Ake siguqe bazalwane, ngikhuleke. Udumo lonke lukuwe, uNkulunkulu onomusa, lungolwakho lukufanele. Inkazimulo ingeyakho, amandla angawakho, ubukhosi bungobakho. Phela wena ugqoke amandla njengengubo. UnguNkulunkulu ophelele, unguNkulunkulu owahlulela ngokulunga, unguNkulunkulu omnene, uNkulunkulu onesihawu, uNkulunkulu oluthando. Ngeke ngiqede ukukuchaza, unguyise wokuthula. Siyacela-ke Nkosi namanje ube phakathi kwethu kule nkonzo, uzambule ukhulume. Siyabonga kakhulu Nkosi ukuthi usigcinile kulo mkhosi ebesikudumisa kuwo, sikubonga. Yiba naloyo Nkosi umfihle, naloyo-ke Nkosi oqale late eqhubeka nowakhe umkhosi, msize ube naye. Ngiyazi ukuthi bakhona babe nezathu zabo zokuqala late. Yiba nabo Nkosi, ungabashiyi. Babusise nabo ngendlela yabo oyibona wena njengoNkulunkulu bafanele. Yiba naloyo-ke Nkosi, kakhulu sipha amandla okunqoba, kakhulu njengoba siphuma emkhosini. Ngiyabonga nami Nkosi kakhulu ongenzele khona ekuseni namhlanje. Ngiyabonga udumo lonke lungolwakho lukufanele. Qinisa-ke lo mzimba, ngiyawudinga lo mzimba kusasa enkonzweni Nkosi. Uyawudinga wena uqobo lwakho ukuthi usebenzise enkonzweni kusasa nangesonto. Ingakho ngiza kuwe ngicela ukuba uqinise wenzele lakho igama udumo. Siyabonga-ke Nkosi, sicela ube nathi namanje ngomoya wakho ingcwele. uJesu Kristu inkosi. Amen. Bazalwane bangcwele, izolo sikhulume kakhulu ngokuthotshiswa uNkulunkulu. Uyathobisana uNkulunkulu.
hayi uyathobisana yena. Umuntu oziphakamisayo yamehlisa amlethe kwamhlaba. Ukuthobisa ngendlela eziningi. Mhlambe ubunemali, usebenza kahle, unyathele kuzwakale, gibela imoto ezinkulu, uhlala emzini omkhulu, mhlawumbe akusenjalo manje. Hayi phela ivangeli elabathobekile, ivangeli elabahluphekayo, ivangeli liyisimangaliso, liyamthobisa umuntu. Hayi futhi uma usuthobiswe yilona, wathoba wavuma, qale uNkulunkulu esenza izinto zakhe, esekulethela eyakhe ingcebo, esekulethela elakhe igolden seed, hayi lelo accumulate udlizona. No. Ubuzosuke uyibonge ngalo. Hayi uyayithatha zonke lezo zinto ayisuse, uqale phansi. Yazi uqale phansi. What a God we serve, uNkulunkulu esimkhonzayo. Ngoba akafuni udumo luye komunye umuntu. Asifunda AmaHubo 1:3. Siqala kuverse 1 sigcina ku-3 ngoba sisekuverse 3. Mbonga uJehova mphefumulo wami, konke okuphakathi kwami makubonga igama lakhe elingcwele. Mbonga uJehova mphefumulo wami, ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Yena othethelela zonke izono zakho, owelapha zonke izifo zakho. Sisephansi kokuthethelela, ngoba ukuthethelelwa kuhambisana nokuthoba. Hayi yabona uma ungakazi uthotshiswa. Ukuthethelelwa kuhambisana nokuthoba. Uthi uma ubheka emuva, ubheka izinto awuzenza ucabanga ukuthi uhlakaniphile. Sekufanele uzikhuluma, uzivume, ukhala kuNkulunkulu. Ukuthotshiswa lokho. Ngake ngasho mina ngathi, ngake ngathotshiswa. Kugcwele othisha ngizophatha i-memorial service, begcwele bey'kole ey'hlukene kushona uthisha esikoleni esakhelene naso. Kwathi sekudunyiswa, kuculwa, sekuthiwa uzosukuma umfundisi. Wathi uNkulunkulu, yababona labo thisha babephuza kusa adayisa utshwala. Uzoqala ngokuxolisa ngaphambi kokuba ushumayele. Mina ngiyakwazi ukuthotshiswa, angazi wena noma uyakwazi noma ukuzwa ngendaba. Mawusufika usuyakhala, kanti mina uNkulunkulu akangizwa yini? Angani ngiyakholwa ngisindisiwe, sengihlupheka kakhulu kuna ngesathi ngingakasindiswa. Kufanele kufe okudala, kuyafa. Uthi uNkulunkulu izwi elihambisana nokuthoba. U-Exodus 20 sizobheka lapho uverse 5 no-6. Ungazikhothameli, ungazikhonzi, ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wakho nginguNkulunkulu onomhawu, ngihambela ububi bawoyise kubantwana, kuso isizukulwane sesithathu nesesine sabangizondayo. Kepha ngibenzela umusa abayizinkulungwane abangithandayo bagcina imiyalelo yami. Khona ukuthi umuntu azikhonze, umuntu azikhothamele. Mhlawumbe sijwayele ukushumayela ngalento befundisi bami, ukuzikhonza nokuzikhothamela. Mawula ekhaya lezwe, ake ubuke ama-profile pic abantu. Ubabuke. Ubabone ukuthi abantu bayikhonza kanjani. Mina ngazi ukuthi umzalwane usithathapha isibindi sokufaka isithombe sakhe esidala engakasindiswa. Efake ama-extensions ekhanda lakhe, erujile, efake udaka ebusweni bakhe, ethwiza amashiya, asithatha azosifakala. Egqoka into engahlonipheki, asithatha azosifaka, abe nesibindi sokusidisplaya. Yazi ukuthi uhlazisa uNkulunkulu wena. Uhlazisa uNkulunkulu. Usekhaya lezwi. Njengoba usekhaya lezwi nje, abantu balindele ukuthi ngoba usekhaya lezwi ongenayo, abone ama-profile pic right, but uyaphikisana noNkulunkulu esimshumayelayo. Khona insizwa eyake yangena la, ethi yabuka ama-profile pic yabantu, yathi ngithunyiwe ekhaya lezwi ukuthi ngizotshela abantu ukuthi abayeke nani yabala. Ukuthi aninakanga nje, ngayifaka i-voice note yayo. Ngaqeda ukuyifaka ngase ngiyayichazela, athi lalela-ke,
ekhaya lezwi akulona ibandla. Ikhaya lezwi lifake lonke uhlobo lwabantu. Ekhaya lezwi khona abasindisiwe nabangasindisiwe, abasadinga ukusizakala. Kangcono bukhuluma ngentaba yendlu kaJehova kuyabonelelwa, ibandla-ke lelo. Kodwa uma ukhuluma ngekhaya lezwi, hayi bagcwele abantu la. Hayi bakhona, zonke inhlobo zikhona. Ezikhona. Ukuthi-ke wena ngeke wazi. Abanye benu, iy'ngane zenu zintshontsha amafoni enu, zingifense mina. Ngizosho into engingaze ngintshene yona. Ngibona ukuthi ingane le akusiwena. Ibisiyadelete. Enye ngibona ukuthi uma ngabe ngitshela umzali lento kuzoba buhlungu. Iy'ngane zenu, enye zingithumelela iy'thombe ey'nqunu, ngisho iy'ngane zenu mina. Nina ngisho nina la ekhaya lezwi, enilokhu nibuye nithi uma ngabe sekhona, hayi ifoni yami siyisherisha nengane. Yenzani ingane yakho ngefoni yakho? Yenzani ngempela? Yini ungathengela ingane yakho ifoni? Iphume ifoni yakho enganeni. Ngoba ingane yakho isidalela isiqalekiso. Isidalela isiqalekiso. Ngoba mina uma ngibona lento ngenze njani? Ngiyathandaza. Ngithandaza ngithini? Okwami noNkulunkulu-ke lokho. Okwami noNkulunkulu. Kodwa bengikhuluma ngokuzikhothamela. Umuntu abe nesibindi nje. Hayi ngicabanga ukuthi zigcine kuwe lezo thombe, ungayenzi i-profile pic uma usekhaya lezwi. Noma uyenze mhlambe kwenye inamba ka-WhatsApp wakho ungekho ekhaya lezwi. Abantu bayazikhonza. Bona indlela abaphoze ngayo ey'thombeni. Bona indlela abenza ngenhlanhla uNkulunkulu ungisizile, anginaso isikhathi sokubuka nithi yini lokho i-status. Cha, ama-status ena ngiwabuki futhi anginaso isikhathi sawo. Profile pic vele ikhona, vele nje uyayibona ngesathi uvula i-message yomuntu isobala uyayibuka. Hayi bazalwane, ake sikeni uku-advertise usathane sibe sithi siyakholwa. Hayi ake siyeke nje lonto. Ake uzibheke ukuthi unjani. Yamrepresenta yini uNkulunkulu? Ugqoke kanjani? Angisakhulumeli-ke isithombe, ugqoka nje, ugqoka kanjani? Uhamba kanjani phambi kwabantu? Uyazikhonza, uyazikhothamela. Uthi uNkulunkulu ungazikhonzi, ungazikhothameli ngokuba uyena uJehova uNkulunkulu wakho. Unomhawu, nanti libuhlungu. He is a jealous God. Akakwazi ukukudala bese uzikhonza wena. Ukuthi ukwenze wamuhle doesn't mean ukuthi sikhonze. Honor yourself. Who are you after all? Ngoba ngayithatha noma yinini impilo yakho. Angakushaya ngithiwa yini lento le. Angakushaya ngey'nsumpa ebusweni. Angakushaya nale gambe ngilifuna ama-pimples ebusweni bonakala ephele nya. Umuhle kusala abantu wayemuhle ubani wona ama-pimples ingoba wazikhonza. Uye kucreama. Buba njani ubuso bomuntu okhrimayo? Buba izishatu wawuzikhonza. Hey bazalwana, uye kuyikhonza, sikhonza uNkulunkulu onomhawu. He is a jealous God. Uthi ngavela ububi bawuyise kubantwana kusizukulwane sesithathu nesesine sabangizondayo. Kepha ngibenzela umusa abayizinkulungwane abangithanda wagcina imiyalelo yami. Ake ugcine imiyalo kaNkulunkulu. Uyigcine nje ubona uzovelana. Asidlule kwelifana nalo Deuteronomy 5 verse 9 and 10 liyafana. Ungazikhothameli, ungazikhonzi. Ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wakho ngiwuNkulunkulu onomhawu. Ngihambela ububi bawuyise kubantwana kusizukulwane sesithathu nesesine sabangizondayo. Kepha ngibenzela umusa abayizinkulungwane abangithandayo bagcina imiyalelo yami. Imiyalo eyishumi le. Ngidonse nje leyo phathi. Hayi bazalwane, ngifuna ukugcina ngingenile kuJakobe. EkaJakobe chapter 4 siqala kuverse 4. Ziphingi, anazini ukuthi ukuthandizwe kungubutha kuNkulunkulu na? Makuthiwa ziphingi akushiwo umuntu ngoba ehamba ephinga. Uyisiphingi umuntu uthanda uNkulunkulu kodwa bese uthandizwe. Uyisiphingi, uyaphinga. Ushebe uNkulunkulu, akamfuni uNkulunkulu umuntu oshebayo. Uthi ziphingi, anazini ukuthi ukuthandizwe kuwubutha kuNkulunkulu. Ngakho lowo othanda ukuba ngumhlobo wezwe ume eyisitha sikaNkulunkulu. Ezintweni zizonke-ke noma kubantu bebonkeke.
mase kuthiwa you choose your enemy, why do you choose God to be your enemy? Why? Umkhethelani uNkulunkulu ukuthi abe yisitha sakho? Mokuwukuthi uyathanda wena ukuba nezitha, usungakhetha umdali wakho abe yisitha sakho. Hlukana nokuthandizwa. Ayihlukana nje nokuthandizwa. Hlukana nokuthanda izinto zezwe. Ayiphuma nje kuzo. Ziphinge. Anazini ukuthi ukuthandizwe kungubutha kuNkulunkulu na? Ngakho lowo othanda ukuba ngumhlobo wezwe umi eyisitha sikaNkulunkulu. Ngokuvuma kwenkosi, mhla siqhuba lenkonzo, ngiyakholwa ukuthi sobuyela kulo leli verse from verse 4 ekaJakobe 4 masiguqe esikhuleni. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho, siyabonga ngale nkonzo uJesu Kristu inkosi. Amen. Baba uNsibando ovalelisayo uthi uJesu Kristu inkosi indlalifa izulu.